Maphakathi nesavana yaseNingizimu Afrika, kwakuhlala ubhejane ozethembayo obizwa ngokuthi uJabari. uJabari wayekuthanda ukucula, futhi wayekholelwa ukuthi wayecula kamnandi kunabo bonke kulelo zwe. Kodwa ngeshwa, lokho kwakungelona iqiniso. uJabari wayefuna ukungenela umncintiswano wamathalente waminyaka yonke. Ngakho wabuza abangani bakhe abakhulu ukuthi babelithanda yini iphimbo lakhe. Abangani bakhe babengafuna aphatheke kabi. Ngakho bonke bakhuluma amanga bathi, akubuzwa. uLayla kwakunguye kuphela owatshela uJabari iqiniso. Wathi, khona awuculi kahle kangako. Lelo iqiniso elimsulwa. Uyangiphoxa, washo uJabari. Wathukuthela kakhulu wahamba. uJabari wanqungamnaka uLayla. Ngosuku olulandelayo, wema emgqeni amahora amaningi nezinye izilwane ezazifuna ukungenela umncintiswano wamathalente. Ngosuku lomncintiswano, uJabari wangena estage, waqala ukucula. Wabhimba kangangokuthi zonke izilwane ezazilalele zacasuka, zaqala ukumemeza zathi, "Phuma, phuma!" Ezinye zamjikijela ngezithelo. Kwadabukisa kakhulu lokho. uJabari wazizwa ephoxekile. Wasuka wabaleka, wagijima ngejubane. uLayla wabona konke okwakwenzeka ekude, wamlandela. uJabari wathi, "Bewuqinisile Layla, angikwazi ukucula." uLayla wathi, "Akukubi ukungakwazi ukwenza into ethile. Akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Awubheke mina, angikwazi ukudansa." "Hey, uqinisile Layla, kuyakuhlula ukudansa," washo uJabari ehleka. Ngalolo suku, uJabari wafunda ukuthi wayengamethemba uLayla ukuthi wayezohlala ekhuluma iqiniso. Wafunda nokuthi akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Ngakho wanquma ukugxila kwelilodwa lamathalente akhe, amandla akhe. Ngonyaka olandelayo, wawina umklomelo kabhejane omncane onamandla kunabo bonke kulelo zwe. Noma kunjalo, uJabari waqhubeka epractice ukucula lapho egeza empophomeni. Futhi njengoba isikhathi sihamba, waye ngokuya ecula ngconywana. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com